nina la ngokwaka ebudokoteleni ni understanda njengani lento esiyibiza ngenyongo? So uye uzwa abantu kunento seyivela ke manje lento okukhulunywa ngokudetoxa uzuke si understanda kanjalo ukuthi ekuhambeni kwesikhathi umuntu awuza umzimba wakhe angathi ukudetoxa kancane akhiphe asiza umzimba ukuthi ukhiphe konke lokungcola okuzuke kusekhona okwenza ukuthi umuntu athole ukuthi angazizwa kahle kodwa egcina kosuku ehambiselana nokuthi wena uzukuyiphethe kanjani uzukudla kahle uzungadli kahle mothi uyayibuka le nyonga ayivele nje ivela nje true ukuthi udla ukudla athola ukuthi akunampilo udla kona ukudla lokungenampilo ama drinks zonke lezi zinto lezi esesithi asizifuni so sometimes ke ukuthi ke umuntu udla kahle uphuza kahle amanzi udla kuthuna lekuzona lokho esiphuma khona umuntu ovuka njalo ekseni aphalaze ngoba ethi yena ukhipha inyongo njalo ekseni uyavuka ziyakhala ukhipha manje ngizama ukubheka ukuphepha kokuvuka njalo ekseni uphalaze nanokuthi ke usuke edila naleyo nto obukhuluma nayo ngayo ngempela umuntu ovuka njalo ekseni aphalaze athi nje cha mina ngikhipha inyongo akuhambeki nje ngiye emsebenzini ngingaphalazanga. Hayi lokho siye singakugqugquzeli ngoba ukhumbula ukuthi mawudla ukudla mawufaka something emlonyeni idalela ukuthi ihambe yehle so akudalela ukuthi umane wena ukubuyisa because manje mase uphalaza futhi wonke lama contents lawa asesiswini la konke lokudlile osekufike kwamixa nama acid esiswini uthi wena akubuye so lokho ngeke kube right for wena emzimbeni ngingakugcina mhlawumbe soba nabo nezifo ekuthiwa ama gastritis ugcine so umphimbo wakho so ungasasebenzi soba loose because ukhumbula umzimba kune organ ekuthiwa esophagus eyenzela ukuthi mekudlula ukudla ivale ngenhla iyovula ngezansi iphinde ivale ayidalelwe ukuthi ukudla buye ngale le ayidalelwe ukuthi buye lemuva kumele kuye phambili konke so lokho kufakele inkinga eziningi ukuthi ugcine sobulala yona le organ ugcine so wenza ukuthi ungagcina soba nama as ugcine nawo so limaza umzimba wakho ngoba uma uphalaza affecta no sawoti abakhona emzimbeni ugcina soba nento ebathi uma metabolic alkalosis ugcina so ngasabikho right.